zami zingakanani yobekesela. Sanibonani. Ngiyanibingelela balaleli nabalandeli bonke. Ngiyabingelela abalandeli ngisho bami ngisho abalandeli wonke umuntu, abalandeli Gogo Skhotheni no Maweni, ngiyababingelela bonke. Mina ngingugogo Mseleku wasendaweni yaseThekwini isigodi kusemgababa lapha ngikhona. Nibona ngize ngathi ake ngithi ukungenelela noma nginibingelela nje nizibuza ukuthi awu ugogo namhlanje nje uvane kwathi akabingelele thina. Cha, hayi ngoba kunjalo kube isimo esenza ngize ngikwazi ukuthi cha namhlanje eke nginibingelele. Kukhona lobu buhlungu obukhona ngaphakathi enhlizweni yami esengithe mangilalela la ku social media ngiloko ngibuthola ngizwe ukuthi ayikhona ngathi ikhona lento engekho yinhle noma engangiphathi kahle mina ngokuyilalela kwami. Kunabantwana la ku social media abanenkinga enkulu balobe beshayana ngamazwi, kodwa uma ngisathi ngiyalalela njalo ngaphezulu kwalamazwi abo bashana ngawo ngiwezwa nami mangilalele engangeni kahle kumina, engithinta njengomuntu nami ongugobela nabo njengabantwana abangogobela. Bona njengoba bebangaka nje bangabantwana bami, ngithe nje namhlanje ake ngibe nokubayala, ngibaphe isiyalo abantwana ukuthi chabo noma kusho ukuthi kukhona lo owaba nephutha ekuqaleni phakathi kwabo bobabili, kodwa-ke ngiyacela uxolo kubona bobabili, ngicela baxolelane. Kumina kubuhlungu futhi nakwabanye ngiyacabanga ukuthi kubuhlungu, kodwa bazi ukuthi bangayingenelela kanjani le ndaba noma bayilungise kanjani. Ngicela ukuthi ngingenelele indaba yenu Gogo Skhotheni nawe Gogo Maweni. Ayisangiphathanga kahle ngempela ngoba lento iyalulaza ukuthi abantu abangabalaphi bendabuko bajikijelane ngamazwi bebodwa. Iyaye ingazwakali kahle, ababe sebethula nje, abanye bathule ngathi abezwa ukuthi khona lapha kunakala khona. Kunakele mase kunje kudinga ukulungiswa. Ngokwami ukufisa bengifisa ukuthi engathi ngake kuthiwa nina nobabili uGogo Skhotheni noGogo Maweni nihlanganiswe ndawonye ke kukhulunywe nani, bekhona nje abantu abadala abazobe bekhona ngaleso sikhathi noma asebomkantshabovu kule ndawo le yale misebenzi le yabantu abadala. Kuhlalwe phansi kuxoxwe nani ukuthi cha bo kahle kahle kwenzakalani, ubani ona omunye, ngoba uma uyilalela uyaye ungamsayithola kahle ukuthi ngempela yaqalaphi indaba. Mhlasimbe lapho ngaleso sikhathi senizokwazi ukuthi niqale lapho yaqala khona indaba yenu bese ixazululwa, ngoba kumele iphelile lento. Ayikho yinhle ukuthi ningabalaphi bendabulo ukuthola kusekuthi niyajikijelana ngamazwi la kuma social media. Njengoba sila nje kahle kahle sivele kuma social media sifana nabantu esuke sidinga ukuthi sibukwe ngemisebenzi yethu noma abantu bazi ngemisebenzi yethu. Asidingi ukuthi abantu bazi ngokuphambana kwethu. Kumele ukuphambana kwethu sikwenze kube i-private noma sikwenze kube into esithele abantu abangazukwazi ukuyizwa, ize ixazululwe idlule abanye abantu bengazange baze bayithole. Ngizwe enhlizweni yami sengiphatheka kabuhlungu. Futhi okunye engikucelayo phakathi kwale ndaba ngizwa sekubuye kube namagama aphothekayo abantwana. Kungithinta kakhulu emoyeni wami lokho, ngoba uyazi ukuthi ngisho noma ngabe kuthiwa ngixabene kangakanani akufanele kube khona ukungena kwamagama abantwana, ngoba abantwana basuke bengazi lutho ukuthi kwenzakalani. Mhlasimbe ngenzeka kube ingxabano yami nawe indala, kodwa manje umntwana mhlamba akazi lutho, kodwa uma sesixabana siphatha amagama abo sekumele ukuthi bagcine bazi nabo ukuthi sixabana nje indaba isize yazi yangena kubona, kanti bona abazi lutho futhi abazi nandaba yabantu abayizangoma, ayazi nandaba yabantu abathwasa benze njani. Lokho ngithe mangikulalela indaba yenu ngayizwa ingiphatha kabuhlungu, sengiyizwa ukuthi iyothanda ukuthinta ngisho endabeni yabantwana. Ngathi cha bobo ingena kanjani le ndaba endabeni yabantwana. Ngathi abantwana laba bekumele kube kuthiwa beningakwazi ukuthi ke nitholakale, ke kuhlalwe nani phansi, ke kuxoxwe, kuboniswane ukuthi yiphi indlela esingalungisa ngayo le ndaba. Owenza iphutha nowekade ngalenzanga iphutha komunye kumele sekuxoliselwane, ngoba sengize nakhiphelana obala kanje kwacaca kanje. Amsekho umuntu ongazi ngobani, amsekho umuntu ongazi ngobani. Mina bese ngingajabula ukube kuthiwa mhlambe bekungenzeka nikwazi ukuthi kuhlangane la kungahlangana khona, nikwazi ukuthi kuxoxwe, axolise onephutha nonephutha axolise,
ngoba ngicabanga ukuthi kule ndaba msekho ongenalo iphutha ngoba nomunye usedino akhuluma nomunye wadino wakhuluma ngisho igama ebengeke aze alikhulume ngenxa yokudinwa. Niyazi ukuthi inhliziyo ayiphakelwa vele uyayithi into awuzuyikhuluma kodwa uthuka usuyikhulumile ngenxa yokudinwa. Mina nje ngokwami ngiyanicela abantu abami ukuthi ngaphezu kwako konke lokhu enikukhulumayo ngicela ngicela ikhulunywe le ndaba. Kube khona indlela ethize ezokwenziwa la kuzohlanganeka khona engcono ikwazi ukuthi ikhulunywe, axolise onephutha axolise, bese kuba ukuthi-ke ngoba abanye abantu abafuni ukuthi bebonile baxolise. Kodwa-ke ngiyacela mina nje ngiyacela ukuthi cha bandla le ndaba noma izokhulunywa ukuthi isikhulunyelwa ngasese, hhayi la koma-social media, izokhulunywa nje izisolve iziphele. Baphinde futhi sibatshele ukuthi cha bobo inkinga le bikade ikhona isilungisiwe yaze yaphela, isiphelile sekukuhle senizwana seningabangani nize nixhawulane ngisho izandla lapha nikhona. Ngiyafisa ukuthi uma kuthiwa bekungenzeka kube nje nikake nilalele le video le engizoyikhipha nje namhlanje, niyilalele nobabili nizwe isifiso sami nesikhalo sami. Mina sengimdala uma ngingaka, nina abantu abami nginganizala noma ngiyanizala ngoba nginabantwana mhlambe ongaphezulu ngisho kwenu. Njengoba nje ngikhuluma lento ngikhuluma ngoba ngazi ukuthi ukuqhubeka kwayo mayiyekwa izohamba izigcine lapha kungase kuhle khona. Sekufanele ukuthi abanye bathumele abanye ngezulu, abanye bayagadlana ngendlela ethize. Lento engasafanele ukuthi yenzeke osekufana nokuthi thina singogobela siyahlebeka uma sekwenzeka izinto ezikanje ngoba sithule siyayibuka impi la iqale khona. Kufanele futhi sithuleke noma siphetha le mpi ngoba manje njengoba sithulile kusho ukuthi ngeke sibe sikwazi ukukhuluma uma isingaphezulu kwalokhu. Ngcono sizama ukukhuluma manje silungise bese kuwukuthi kube ukuthi siyahluleka ukuyilungisa ngoba abanye abantu indaba zabo abafuni ukuthi uma sebehlose impi yabo ukuthi kube khona umuntu ozongena phakathi ayixazulule. Kodwa mina ngokwami bengifisa bengicela nomunye umuntu nje ongaba khona omdala athi ukungenelela naye akafake izwi mhlambe elakhe lingezwakala mhlambe lami lingezwakalanga. Kodwa nje kuyisifiso sami lokho, angazi ukuthi abanye kodwa le ndaba uma beyizwa noma beke behlangane nayo ukuthi bayizwa kanjani. Mina ngiyayilalela futhi ngiyayizwa, ngihlale njalo ngibuye ngiphinde ngiyolalela ukuthi kwenzakalani manje, kwenzakalani. Yabona nje ngithinteke kakhulu, angifuni ukuqamba amanga ngoba ngiyazi ukuthi lezi ngane bezingabangani zombili bezingehlukani beziba ndawonye. Kodwa uma sekufika kulesi sigaba lesi angisithanda, ngifuna ukuqamba amanga. Kuyashiwo kona ukuthi abantu abazwanayo kuyenzeka baxabane futhi uma sebexabana baxabana kambi. Kodwa lokhu ngicela ukuthi bakusolve bakulungise kungabuye kuphinde kwenzakale. Ngcono nixoxisane eceleni nifonelane, omunye uma nisakwazi ukufonelana ukuthi chabo ngiyacela sihlangane endaweni ethi siyixoxe indaba. Uma usaba ukuthi uye wedwa nawe ube yedwa uzocela nje umuntu omdala akuphelezele, nawe ucela umuntu omdala akuphelezele, nihambe niyoyixoxa indaba yenu nixolise niyixazulule niyiqede futhi niphinde nimemezele ukuthi cha bobo inkinga le bekade sinayo sasixhathwe nje into encane. Kodwa-ke sesilungisile inkinga yethu sisho ukuthi-ke abantu bangabuki ukuthi cha siseney'nkinga ayisi-right, babone nibambana nagana nixhawulisana kube kuhle kube nje. Mina-ke nje ngugogo Mseleku bekuyiloko kuyisifiso sami. Angazi-ke ukuthi bantu abami nina nizongizwa kanjani indlela mina engifisa ngayo kunina ngoba lento ngizwa ingekho mnandi. Nginithanda nobabili, angifuni uqamba amanga, nginithanda nobabili ukuthi nibe abantwana abakhuthele ngomsebenzi wethongo ngalolu hlobo luyisimangaliso. Kodwa futhi mase kunje angifuni uqamba amanga, ngithi khona engikuthandayo angithandi nje lutho. Ngifuna ukuthi zonke izinto zihambe kahle ukuze babone nabanye abantu ukuthi nathi sinogobela siyakwazi ukuthi sibakhuze abantwana uma besey'nkingeni, ngoba kufanele ukuthi ngelinye ilanga umuntu uma enenkinga eze kuwena nawe ukwazi ukumsiza, ukwazi ukumxazululela inkinga yakhe, ngoba uzobona ukuthi ungangisiza ngani wena nawe wahle lokuxazulula inkinga yakho usenkingeni. Cha, akufanele kube njalo. Kumele ukuthi abone ukuthi cha nawe unalo uxolo, nawe unalo uxolo, usibanibani nawe abanalo uxolo, ngoba bathi uma beyalwa bezwa. Ngiyacela ukuthi ningilalele bakithi, ngimdala, ngiyacela ukuthi futhi-ke la magama engiwakhulumayo ngiyazehlisa, ngiyazithoba, ngiyazehlisa kunina kakhulu. Isicelo nje lesi ebengisicela, akukho okunye okube bengingakukhuluma. Ngiyanicela bandla ukuthi kutholakale ukuthi indlela ukuthi kuhlangane ikhulume lento yenu ixole idlule. Angazi-ke mhlasimpe uma uthuka nawe uhlangana nale video, nawe ubani ethole ehlangana nale video, mhlasimpe ningangifonela nami ukuthi njengoba ngize ngakhuluma lento ingoba bengicabangani. Nawe mhlawumbe ungangifonela umbuzo ukuthi njengoba bengikhuluma lento bengicabangani. Kunina Ugogo Skhotheni
noGogo Maweni. Ngiyacela kakhulu, ngiyacela kwisifiso sami lokho. Angazi kodwa ukuthi ngenza kanjani ngoba angazi ukuthi nginganitholaphi mina nihlangene sikhulume le ndaba idlule. Ngiyafisa ukuthi idlule, ningaze nifike ey'ndimeni ey'nkulu zokuthi nithole ukuthi niyajijelana ngezinto ey'thize ey'nkulu ey'thize ngoba lapho noma ngabe kuthiwa unento yakho kodwa ongamjijela ngayo, kodwa akufanele ukuthi mhlasimbe sigcine sisakaza la esigangeni ngoba kusho ukuthi bazobona abantu ukuthi hawu kanti futhi bayathakatha nabe sebethi bazojijelana. Kusho ukuthi la bantu bangakulapha bakulaphe futhi babuye bakwazi nokuthakatha noma ngabe kukhona lokho, kodwa akufanele ukuthi bese kuba nezinto ey'ningi engasile esizoyikhuluma phambi komphakathi noma phambi kwama-customer. Angisho njalo ngoba bonke la bantu ababukayo ekugcineni usuke ezogcina eyi-customer ngoba kusuke kukhona azogcina ekucela kuwe ukuthi umsize ngayo. Kumele athi noma ezocela ukuthi umsize azi ukuthi noma efike nenkinga kuwena uzokwazi ukuthi umsize uphinde futhi uyixazulule inkinga kuyena anayo. Ngiyabonga maphosi amakhulu, ngicela ukuthi sivale kuleyo ndawo maphosi.